Emakhosini Camaku Lisedi Lehanya umhlambululi siza singamabutho siyonke into ongazi uyicabange ngokamoya. Umme Onika, please don't forget to like and subscribe and also comment and like. Please share yazizule. Ngempela hayibo bonke abazonizwa mangikhuluma ngoba ngingazelanga bona. Kodwa okuyibona abangithume kubona ibona abazonyizwa. So ungacakeki makuba ungizwa kushutha ngisiwe yena owakho uyandazi asibona bakho emakhosini asibonge. Ngizokhuluma ama clients are unfair. We've got ama spiritual clients iguli zikamoya ezi unfair. Uyabona igodlo ziningi. Njengoba igodlo ziziningi kanje azisebenzi ngokufana. Uyabona maso uhambe inyanga nabaprofeti wahamba inkonzo uyinhlupho ngayikhuluma uzoba inhlupho. Kodwa yesi indlela yakho mayikulidela lapho ukuthi uhamba ungene uphume asikwazi kuyiphikisa. Kodwa senaphenduka iguli zikamoya zaphenduka inyanga. Ungathi ngoba wena le bakenzela bahlaba inkukhu emnyama bayikhipha ikhanda bafaka amagama bafaka imithi uzitshela ukuthi sonke senza njalo. Uma bakulungisele umbango ngembuzi ungazitshela ukuthi sonke senza njalo. Uma uzitshela ukuthi sonke sichitha igazi masilungisa imisamo yakini, don't think ukuthi sonke sinjalo. Igodlo azifani. Kukhona igodlo ezigreedy ezinihlabisa imbuzi for nothing. Khona igodlo ezigreedy ezinithwasisa for nothing. Kukhona inkonzo ezigreedy oyihamba uyabona uhambe inkonzo for nothing. Now uzuyayibona ukuthi sengino 10 years kodwa kuthulile. Then there's no spiritual growth. So ningazifanisi. Ngingumhlambulula ngizange ngithi ngumprofeti noma ngiyinyanga noma ngithi ngiyisangoma. Uma uzofuna ukuncedwa yimi uzohamba ngeprotocol yesigodlo. Ubu unfair baba beyiguli zikamoya ukuthi ngizokhuluma kakhulu abanayo imali. Uyabona the reason ngiyababonga mina. Ngiyabonga amabutho the way angisebenzisa ngakhona. Ngoba isigodlo sokuthi uzoza kimi asikho. Mina ngikubona masengikise emanzini. Ngukise emanzini kukhane ngizobona ukuthi uhamba ngemoto enje engabe ngimshaje imali engaka. So ngiyabonga bavale leyo nto leyo yobugreedy. So ukuhlola angikuboni mangikuhlolela. Kufana nanoma ngizokunceda ngeinhlambululo zakho ngukuphi indayelo ngukuphi ama instructions ukuthi uzoyenza njani. Mina sobonana masoza emanzini uyolungisa ini ezomsamo. Uzolungisa zemibango, uzolungisa amacaleni wabo abortion, amacaleni wokukipita but abokukipita mina nginifuni yasi ngoba ngempela sisebenzela ebumnyameni. Ngokamoya mawukipitile ucala into zikamoya kwamele ubuyele ekhaya. Yinto engakubuyisela ekhaya but makube uyagcina well ama situations awafani. There's a woman owangikhalela ukuthi yena waxoshwe ekhaya njengoba sekazithola analo baba. Lo baba lo uye osingaze sithi umcocile ngoba ikhaya la kubo yes namakhaya asilahlela ngaphandle. Kodwa indaba la ngiyaba khona isolution eyenzakalayo kodwa angithandi ukulungisela umuntu okipitile ngoba umuntu makalungisa into zakubo kubalekile ukuthi abe endaweni eright ngoba singavusa abakini sithi silungisa umsamo kanti abafuni le ndawo kuyo. So ingakho ngibeka ilizwe elilodwa ukuthi yekelani ukubaleka indlala zakini, yekelani ukubaleka amacala akini. You understand? So into ekhona yes mase bakucoshile ayikho into ozoyenza ngoba ama situations awafani nesystem yecountry isilimaze west. Kodwa ke ngizobamba ke indaba yokuba unfair kweni. Ungathi maso ukwazi kakhulu ngemithi ngeyiwasho bese ufuna ukuzosilawula. Angisiyena lo muntu loyo.
ingakho ngafuni ukubona nanoma ngokunceda maso ufikile la uzoyihamba the way ngisho ngakhona and angithandi into yokuthi nifuna ngigcwele la kwa social media na konke all social media networks for you ukuthi usho ukuthi hayi ungiskemile. It's been 4 years now nguyo le social media. No one came ukuthi hey ungenzele ini. Ngiyawaveza ama testimonies, ngiyababonisa abantu. Nijike futhi nibathakathe futhi abantwana babantu. Ngoba sibabonisa mawuthi uyinyanga umprofeti umfundisi omkhulu, bring the testimonies. So mina into ekhona ngizokhala ngokuthi abantu abayuza imali ukuthi yiyo ezobafinyelelisa emathongweni abo nabo bajike banyanye. Lana akunaka ukuthi unemali noma uhlala endlini enjani. Uma siguqa sonke without checking i bank account yakho. So ake ngizama ukuyenzani la why ngikhuluma ngayo ngiyanihlisa kulesa situlo. I've got abantu mina engiphila nabo who thinks ba right la ikhanda. Angithina nisenza ngathi siyahlanya ngoba sihamba amanzi sihamba intaba. Umbona umuntu uthi lo ngiphila impilo engcono lokho ayiloya aloka udoctor aloka aku high profile. Mara umbona ukuthi ingqondo yakhe ayikho la. Uhlupheka ngaleso sikhathi ukushiya uhamba ayo emsebenzini abuye azokhalela wena. Mina ke futhi ngathi sengizodraw iline yokuthi angisaphani ngemali yamathongo ngoba nibuye nicele kithi. Have you seen umuntu ukuyobona iloyezayo ekhalayo ukuthi akawawina ama case? Ngoba ningena emisebenzini without spiritual part nizingenela physical bazonishaya. So ukuba unfair kwenu ukuthi yekelani ukuthatha ama chance. Yazini igodleni enizingenayo kunesigodlo sobuthakathi. Uyazi kahle ukuthi lesigodlo ungene ngoba bowufuna ukuthakatha somebody noma bowufuna ukuzibiselela, then uye kumnyanga mthakathi. Then makube uhambe wayofuna uncedo wathola uncedo ngento concerning impilo yakho nezakini esinye isigodlo. Ubuye futhi uma nina nasihlanganisa ingakho nigcine seningathi niyasangana. Angeke labo uyoshaya umuntu khona, labo uyogadla umuntu khona, labo uyothakatha khona bese ufuna ukuthi uphile. Kwamele uthole ohlambululayo, kwamele uthole umuntu ozokuhlambulula. Angeke niyenze wena nenyanga yakho ububi bese nihlambululana. Ikubuyisela koumhlambululu wangempela. Ngoba nina emehlweni wamathonga seniwonile wena nalowo nyanga leyo. So it's a story for another day. Yekelani uzitshela ukuthi niyazi and yekelani ukuhlaniphela. Ngithi nihlezi nithi inyanga abaprofite ama scammers, ayikho into eyiskema njengesiguli sikamoya. Ngicedile emakhosini and ukuba iskema uyisiguli sikamoya uzivulela ezinye izinto ezinzima. Yebo nanoma ningababona ngihamba nabo ngibanceda abantu babe baningi, wena ongithakathayo ngoba uthi baningi wazi ukuthi bakhona abathi anginalutho and lo akanalutho ana something yokuthi angiphe angangiphi. Mina ngiyenzile yami assignment, wena yakho usawuthethiswa amacala ukuthi kungani ubungamhla mkhanyiseli ngoba uyenze konke ngenhliziyo emnandi. Emakhosini akuyokhanya. Please don't forget to like and subscribe. Yekelani ukuba amaqola nani igoli zikamoya.